Sesibili. Lihle ilizwe lase-South Coast. Lihle ngayo yonke into. Imifula eminingi egwinciza ilibangise olwandle olubona udlula ngemoto luluhlaza lugubha amagagasi laphayana ezansi. Izinindolo zamahlathi amnyama odedangendlale bamasimu omoba nobhanana konke okukuhlaza cwe ngenxa yokuba kuseduze kolwandle. Bonke lobu buhle buyawuthinta umphefumulo buwukitaze buwenze ukhohlwe izinsizi. Nongidi wayebubona lobu buhle ngenkathi eshaya kancane ngemoto yakhe kanokusho egudla amahlashana akumagithi ewela e, ibhuloho egudla imizikazi eya imizikazi eyakhelwe ikakhulukazi abantu abathanda ukuzochitha amaholidi kule ndawo. Wawuzwa uphakama umoya wakhe uma ebona bonke lobu buhle obungaka. Waphakama nakakhulu umoya uma eseqhamukela kodedangendlale bamasimu kabhanana otshalwe kakhulu uma ugudla ko-South Broom ubheka ngasentshonalanga. Wachezukela ngakwesokudla emva kokuhamba ibangana wangena emgaqweni omncanyana obheke ngakogcilima. Bamnakashela futhi lobo buhle ngenkathi empampisa amehlo ebuka amathafa epulazi elikhulu ayelithenge eminyakeni embalwa edlule. Elithenge efuna ukuba libe yisipho ayezosinika indodana yakhe. Uyalukhumbula nalolu suku kade eqeda ukwenza zonke izivumelwano eziyimicikilisholo yokuthengwa kwezindawo ezinkulu zamabhizinisi. Wayejabule ngenkathi eyifonela indodana yakhe. Kunjani Hlomuka? Wayebuza ngenjabulo. Sikhona baba. Washaya washaya ngisathi ngithi ngizokufonela nje nami ngisho ukuthi ngiyeza. Kwangcono-ke uma ukuthi nawe kanti uyeza lapha. Nami ngifisa kakhulu ukukubona. Kunento azibambe sekuthi akayitshele indodana yakhe enguzinyobulala ukuthi kunesipho esikhulu ayithengele sona. Ngizofika-ke khona namuhla ntambama. Kunodaba engifisa abindeke kucace ukuthi kunzima lokhu afuna ukukusho. Hawu, wangethusa manje uHlomuka. Daba luni lolu ofuna siluxoxe? Ebuza ngexhala. Ngeke ngisaluxoxa ocingweni baba. Sizoxoxa kahle uma sengingalapho. Hhayi, ngiyezwa Hlomuka. Kasethembe ukuthi kakukho macala ongizela nawo. Kuvalelisa uNgidi sekuthi kalombulale uvalo. Kungenzeka yini ukuthi lo mfana omncane kangaka usenze amacala? Angambulala nya. Kodwa hhayi, udlala ngomfana wakhe. Usekhulakhulile. Empeleni ukuba kusekuqala manje ngabe useshadile. Usuke engasemncane umuntu oseqede ethe.